Obhekele ezokhanjiswa kwezidingo kumasipala waseGuruleni uthi bazoxoxisana nabamanxusa emazweni ahlukene ngokubuyisela abokufika abashone kuputshuka igesi eBoksburg emakubo. Kushone abantu abayi-17 behangulwa ile gesi ebisetshenziswa emayini engekho emthethweni eAngelo eGoli. Izakhamuzi zakule ndawo zisakhungathekile kulandela lesi sigameko. Imindeni yezisulu ithola ukwelulekwa ngokwengqondo. Kumanje lemndeni izama ukubheka ukuthi ingathathani ihlanganise nani ngeinhlelo zokungcwaba izisulu. It is challenging at times because some of the places the husband and wife have passed away and there's no relative, no contact person, so we're just trying to locate people that know those families. We've got about 4 of those where nobody has come to say that this is our family and this is how we plan to bury them. So we are just trying to find, sending word out that if anybody knows these people, if they can just come forward so that we can see what arrangements they've made with regards to the burial. Izakhamuzi zithi zisashaqekile kanti kuphinde kwanikelwa ngokudla. At Wednesday at 6:30 to 7 o'clock, and then the gas is leaking, and then the people is died. More than 17 of people is died, and then they had me and another guys, and then we stopped the gas because the gas is dangerous. Kusenjalo umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uchithe insolo zokubhidliza emjondolo yakule ndawo. Njengoba izakhamuzi zisafuna impendulo ngalesi sibhicongo esenzakalile kule ndawo, bekuwusuku nje olufana nezinye insuku kulezi ingane. Obambe njengosihlalo we-ANC eGuruleni uJongizizwe Dlabathi usebhalele ubuholo obuphezulu benhlangano ebusayo ngenhloso yokuthi buphendule ngokucacile ngesivumelwano sokusebenza ngokubambisana komasipala phakathi kwe-ANC kanye ne-EFF. Unobhala jikelele weqembu ufikile embalula uthi bazowuphendula umbuzo kaDlabathi. Uhlalo obambile we-ANC eGuruleni uJongizizwe Dlabathi ufuna ukuthi iqembu libhekisise ubudlelwane balo ne-EFF. Ukhala kakhulu ngokuthi ANC lokho kwayithwalisa kanzima ngenxa yokuthi iminyango yonke emqoka emkhandluni efana njengowemali, amanzi kanye nezempilo igcinwe yabelwa i-EFF ngenxa yezivumelwano sokusebenzisana esasayindwa ezingeni lomasipala. We have given Comrade TK, the Secretary of the province, to interact with the comrades of Eguruleni, including Comrade Jongizizwe, to address the matters that they are raising, but it's a consent that a matter of that nature should actually be debated and be discussed in the ANC. Udlabathi ubona sengathi lesivumelwano asisebenzeli ANC eGuruleni kunaloko kuzuza i-EFF. First of all, the organization is not run like that, and I'm sure the acting chair of Ekurhuleni understands that. He's been part of engagements and negotiations with all the coalition partners, including participating actively in the discussions, including advising the POPs on which portfolios and so forth and so on. Umbalula kanye nobuholi bonke beqembu baseGauteng buzohambela eGuruleni ukuyozama ukulungisa isimo phakathi kwe-EFF ne-ANC emkhandlweni. Ngingusamkela Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Omunye wabasunguli beqembu i-United Democratic Front umfundisi uFrank Chikane uthi amaqhawe alo la inkululeko nashona ngesikhathi lakuleli lisanda kuthola umbuso wentando yabantu ashona ebhiyoza uma qhathaniswa naphila njengamanje. Usho lokhu njengoba kulonyaka leli qembu lihlanganisa iminyaka engamashumi 4 lasungulwa. Iqembu UDF lasungulwa zingamashumi 20 kuNcwaba ngo-1983 ehholo lomphakathi Rocklands eKapa ngenjongo yokulwisana nombuso wobandlululo. We had to adopt a declaration of the United Democratic Front, which was a document underpinned by the values enshrined in the Freedom Charter. Ukusungulwa kwaleli qembu kwenzeke emuva kokwethula kweParliament elalikhipha inyumbazana abantu abantsundu kanye nabomdabu waseNdiya. Today, almost 8 years on, we are proud to announce that the UDF has fulfilled the major purposes of which it was set for.
Nakuba sekuphele iminyaka ecishe ibe ngama-30 iNingizimu Afrika yazuza umbuso wentando yabantu futhi kunenqubekela phambili ezindaweni eziningi kepha zisekhona izinselelo. We lost that cohesion, the unity against the apartheid system, and created a system that's conflictual and doesn't spend time dealing with the needs of the people. Kulindeleke ukuthi ababe bengamalungu e-UDF bahlangane ngenyanga ezayo emcimbini ozobubhekwe ngabomvu ukubona ukuthi engabe kuzokwenziwa isimemezelo sokuthi i-UDF iqalwe kabusha futhi. Kumehlulile ukuphendula imibuzo esikhathini abenqunyelwe sona umvikelo womphakathi osamisiwe uadvocate Busisiwe Mkhwebane. Uadvocate Mkhwebane wayinikezwe umhla ziyisithupha kwephezulu ukuthi aphendule imibuzo yophenyo lwesigaba u194. Umkhwebane unendelelo kwaye isimilo sakhe siyaxhalabisa. Ezi zizimvo zikasihlalo wale komiti ijongene nale nkqubo. Uqubudile Jantshi uthi Umkhwebane akaqali ukuyikwaya le komiti. I can confirm date of the 6th of July, she failed to submit any responses. Umkhwebane khange afumaneke kuba aphefumle ngokuba ebesathetha-thethana namagqwetha akhe, kodwa uye waxelela elijelo kule veki iphelileyo ukuba akazokukwazi ukuphendula ngexesha. The more than 1,000 written questions sent to me, unfortunately I won't be in a position to respond. Kusenjalo umbutho i-ATM ubhalele i-Judicial Service Commission evakalisa inkxalabo ngokungakhutshwa kwesigqibo senkundla yomgaqo siseko malunga nokunqunyanyiswa kukaMkhwebane emsebenzini. On the 24th of November 2022, Mkhwebane's suspension matter was heard by the Constitutional Court on an urgent basis, yet astonishingly, 8 months later, we still do not have a judgment by the Constitutional Court. Lombutho ufuna i-JSC ingenelele kule nyewe kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip eParlamente. Ugwetshwe iminyaka emithathu ebhadla ejele kepha isigwebo sakhe salengiswa iminyaka emihlanu umbuso Mloyi nowalahlwa icala lokweba ngemva kokubonakala eyitapela esitolo sokudla iWoolies ngesikhathi kuqubuke izibhelu eThekwini ngo2021. uMloyi uphinde wayalelwa ukuba achithe eziyishumi esebenzela umphakathi. Umbuso Mloyi waduma kabe enkundleni zokuxhumana ebonakala kwivideo kamakhalekhukhwini efaka impahla eyitape kwaWoolworths emotini yohlobo oluphambili Mercedes-Benz eThekwini phambi kokuthi ashaya chithe. Waboshwa wabhekana necala lokuntshontsha nelokuphula imithetho ezokulawulwa kwemigwaqo njengoba imoto yakhe yayinenombolo ezingumkokotelo. Wavuma wonke amacala ebhekene nawo. Ummeli wakhe Advocate Willie Lombard emzamele encishisweni kwesigwebo umncengele ngokuthi ukwenza kwakhe akuphoqa ukuthi anikwe isigwebo esiqinile njengoba esola futhi wangeyona ingxenye abantu ababetapa wakwenza lokho ngayedwana. Kepha umbuso uthe akathola isigwebo esizoba isifundo nakwabanye njengoba amabhizinisi ayithola kufanele aqinise manje kwezokuphepha futhi izenzo zokutshontshwa kweimpahla ezitolo kwehlisa umnotho okwenza ukuthi osomabhizinisi banyusa amanani okudla ezitolo. Imantshi uMelanie Diaga uthe ngokulandela iziphakamiso zikasonhlala kahle ubona Mloyi efanele ukuthi ahlunyeleliswe isimilo esekhaya futhi imisebenzi yomphakathi amahora ngo-16 ngenyanga ngaphezulu kwesigwebo seminyaka emithathu egwetshele ngaphandle nenhlawulo yenkulungwane yamarandi konke lokho kulengisiwe ngeminyaka emihlanu. I agree with Mr. Lombard that it is a harsh sentence. However, it is still going to give you the opportunity to find employment. Kuphinde kwavela enkantolo ukuthi uMloyi ulahlekelwe umsebenzi abesanda kuthola phesheya e-United Kingdom konke lokhu ngenxa yezenzo zakhe. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Sisathi qhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi Thetho uthi ikhansela ligadwa kuphela uma umbiko wamaphoyisa usuveze ingozi.
Athi asela lobenyoni amakhansela amathathu omasipala wesifunda iZululand kwaZulu Natal ngemva kokuphucwa amathimba onogada. Sikubikelela siphinde sikamukele uma ngabe usanda kungena udaba oluphambili besibike ukuthi umkhandlu dolobha ekuruleni uthi uzoxoxisana namahhovisi amanxusa amazwe lapho okudabuka khona babe yisulu zengozi yokuvuza kwegesi eyenzeke endaweni eyimjondolo eBoksburg. Mbukeli asikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ungena kuyo uyicinga ngamagama athi SABC Izindaba. Amakhansela amathathu amaqembu aphikisayo kumasipala wesifunda iZululand enyakatho yeKwaZulu Natal athi ahlale lovalweni emva kokuthi umasipala uhoxise onogada babo. Amakhansela eDA, iNFP kanye neANC athi lokhu kwenzelwe ukwasabisa ukwesaba kwawo kuphinde kwengezwa ukubulawa FP eMtubatuba ngolwesibili. Kuyaqhubeka ukubulawa kwamakhansela esifundazweni ke kwaZulu Natal. Kulezi inyanga eziyishumi ezedlule sekubulawe cishe ke amakhansela ayi-17. Ikhansela leDA ke kumasipala waseZululand District uSoleke Shelembe uthi usesindeke esigamekweni ke esimbili nalapho ke khona kwakwakhiwe itulo lokuthi ke asocongwe. Yize kwenzeka lokhu umkhandlu ke ukhiphe isinqumo sokuthi kuhoxiswe abaqaphi bakhe. uShelembe uthi lesi sinqumo sibeka impilo yakhe engcupheni. Ngibona ngathi ngizohluleka ukuattend imhlangano yomkhandlu umkhandlu ungangiprovide ngesecurity unless usuthola into sengithola nami into ebhalwe phansi ukuthi yilezi izathu ezenza isecurity should sesicheck ukuthi awusenabi ingozi manje uzungaqhubeka uattend imhlangano. Lamakhansela ke athintekayo asesole umasipala waseZululand ngokukhathazeka kuphela ngokuphepha kwamakhansela eIFP. Inkinga ila ekhaya eZululand kuphela la okuqadwa amakhansela eIFP kuphela, which means abantu abane okufanele baphile nabantu ofanele bahlale. Mina myself angisahlali ekhaya namhlanje ngithola ngilapha kusasa ngithola ngila is because ngoba ukufa kude ukufa kusepolitikini. Umasipala ke waseZululand uyasichitha ke lezi zinsolo. Umeya ke wakulo masipala umnomzane uthula Sizwe Buthelezi uthi lesinqumo abasithathile asinakho ukuchema ngakwezombusazwe. Umthetho uthi ikhansela ligadwa kuphela uma umbiko wamaphoyisa usuveze ingozi. Kulawo kamakhansela agadwayo imbiko yamaphoyisa isabuya ukuthi babhekene nengozi impilo yabo isengcupheni. Ubuthelezi uthi umasipala usebenzisa ke imali evile ku10 million amarandi ngonyaka ukuze kuhlinzeke ke amakhansela ngabaqaphi. Kusenjalo lamakhansela ke athintekayo athi ahlele ukubhalela ke ungqongqoshe wamaphoyisa ke incwadi ukuze angenelele ke kulolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisolundi. Umnyango wezempilo eLimpopo uvumile ukuthi kwaba nomthelela wezepolitiki ekhishweni kwamathenda eyinsiza kusebenza ngesikhathi sokuhlasela kweCovid-19. Owengamele umnyango wezempilo uDokotela uPhophi Ramathuba kanye nethimba lakhe labaphathi bavele phambi kwekomiti elibhekela ukusetshenziswa kwemali yabakhokindela iSkopha ePulukwane namhlanje. Zichitha usuku lonke izikhulu zomnyango wezempilo eLimpopo ziphewa ngemibuzo mayelana nokusetshenziswa kwemali. Inhloko yalomnyango ingxenye ezikhulu ezine ezathathelwa izinyathelo zokuqondiswa kwezigwegwe ngokuhambisana neziphakamiso zeSIU. We cannot go on to discuss something while we find us there's somebody who is implicated. If you go to SIU unit report to page 1, you will find that the current HOD have been taken to disciplinary. Uhlalo wekomiti uchithile lombono wathi izinhlelo zokuqondiswa kwezigwegwe seziqediwe. Where you would find that there's political influence, which has been the issue on the space, that there was political influence, Honorable Maraga, towards the awarding of this tender. We are not defending anything because all these reports that are said, let's refer to them, have not nepotism. Umnyango uphinde wabika ngethenda yamalahle esanda kumenyezelwa. We then requested a meeting with all the 14 bidders that had been awarded, and that meeting resolved that there be a reallocation of the 17 facilities. Umnyango uthi izinhlaka ezithintekayo seziqale uhlelo lokubuyisa imali esashaziwe.
Isikhathi sentela sizovulwa ngokusemthethweni namhlanje ngehora lesishogalolunye. Lokhu kulandela ukuthi uhlelo la online i-auto assessment nokuyilapho ke isikhungo esiqoqa intela i-SARS sibalela khona abantu ngokwaso yenzeke ekuqaleni kwesonto. Abakhokhi bentela sebenqenqwe ukuba balinde umsombuluke ukuqala ke ukuthi bafake izikhalazo zabo. I-SARS ithi sikhokhele abakhokhi bentela abangaphezulu nesoloku bevulile lolu hlelo kuleli sonto. Inxuse abakhokhi bentela ukuthi bahlole isimo sabo njalo ukuze bazi ukuthi kumele bekhokhele lesi sikhungo malini noma kumele bona bathole malini. As for auto-assessed taxpayers, we have already paid well over 8 billion in the first 7 days. We started issuing those from the 1st of July up until today. Obhekele ukucwaningwa kwamabhuku uSiphume Dlungwane usekhuthaze abakhokhi bentela ukuthi babhekisise imininingwane yabo yezemali ehlenzikwe iSARS. We do definitely encourage that when the tax season opens tonight at 8 p.m, perhaps you may just wait until Monday. We do encourage that you actually review your assessment that has been completed by SARS. iSARS phinde yaxwayisa umphakathi mayelana nezigebengu ezicuthele ukuhlomula ngalesi sikhathi. We wish to warn taxpayers against scams that are making rounds. SARS will never ask you to provide your banking details. Lesikhungo sithi sizokwenza izinto zibenzima kubakhokhi bentela bafuna ukuyigebenga ngokufaka izicelo zemali ezinkulu kunaleyo ekumele ngabe bayayithola. Kuzoba khona izindleko, imigomo nemibandela kulabo abangayihloniphi imigomo yakaSARS. Isebenzi zenhlangano eyakha imigwaqo eningizimu Afrika iSANRAL sayiphumelela ukufinyelela isivumelwaneni ngombango wokwenyuswa kweholo. Inyunyana emele isebenzi iDetau neSANRAL bavumelene ke etafuleni lengxoxo ngokwenyuswa kweholo lezisebenzi ngamaphesenti ayi7.5 kulonyaka bese kuthi ke ngonyaka ozayo wenyuswe ngamaphesenti ayi8. Inyunyana iDetau ingaphansi komfelandawonye weyinyunyana iSAFTU kanti iyona emele isibalo esiphezulu seyisebenzi zeSANRAL. Bese kuphela amasonto amabili iqhubeka lezi ingxoxo zokubonisana njengoba izisebenzi beyifuna ukwenyuselwa iholo ngamaphesenti ayi13. Nokho bagcine bevumelana ngesibalo esingaphansi kwalokho. Detau is pleased to sign the above inflation wage agreement with SANRAL. The agreement is a multi-year agreement. We have signed 7.5 to 8.5% for a period of 2 years. Isimo sokwehla kwamandla emali emhlabeni nokwenyuka kwentengo yempahla ezitolo kushaya kuzwele ezisebenzini. Inyunyana iDetau ikholelwa ukuthi isivumelwano samaholo sizosho likhulu kuzo. We also very happy about achieving this agreement under this global economical situation which is so very bad. And we are also pleased by the employer cooperation during the wage negotiations. And we also happy for our members in terms of what we have achieved. Umqashi uphinde wazibophezela ngokuhlinzekwa kwezisebenzi ngemihlomulo yemali ehambisana nokuthenga izindlu kanjalo nengxenye ehambisana nalokho ukubhekelela ezempilo ngokwama medical aid. Amabhokobhoko aqala amalungiselelo awo okuvikela isicoco sendebe yomhlaba njengoba umqhudelwano walendebe uzoqala ngomandulo nje eFrance. Leli qembu lebhola lombhoxo lakuleli lizobhekana neAustralia kusasa emqhudelwaneni weRugby Championship. Ukuqala kwesizini yamabhokobhoko kuzogxila ekuvikeleni isicoco sawo sendebe yomhlaba njengoba umqhudelwano lendebe uzoba seFrance ngasekupheleni kwalonyaka nje. Kanti kweminye imidlalo yamabhokobhoko emqhudelwaneni weRugby Championship izodlala neAustralia iphindezwa namandla neArgentina. Abadlali baleli qembu lakuleli bathoka umqoka kakhulu ukuvikela isicoco sabo sendebe yomhlaba. We can't focus on anything else that's happening in the future. We can only focus on the now, and as a team and this squad that's playing tomorrow, that's what we set out to do. So whatever happens will happen, but you know we've got a plan and we need to execute our plan, and if we execute our plan we'll you know the players will be happy and the coaches will be happy, and that's the most important thing. And then obviously from there on it's a knock-on effect.
Uhambo luya kuleli iphupho luzoqala enkundleni Loftus lapho bezobe bezwana amandla khona neAustralia kusasa. Into endiyithandayo ke sifumene le minyaka besinayo. Yabona asinazo ne-excuse ngoku and lana wayethetha uRussell ngo-2018 ukuba sifuna ukuwina uphumelele indaba yehlabathi yaka-2023. I think xa nijonga indlela esiqeqeshe ngalo iqela likhule kakhulu nendlela babukele end of the tour yethu indlela besidlala ngayo and the fact that nangoku abadlali abancane sibaphe intoni i-opportunity sibabonise nendlela sibathembe ngayo. Kubadlali leli ithuba elihle lokuyibonakalisa ngaphambi kokuthi kuqale umqhudelwano wendebe yomhlaba eFrance ngoMandulo. Mbukeli sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa seyiphela lapho ke bese niphathele zona kusasa ke bazobe bekhonoza kwethu ngolimi lesiXhosa nibe nempela sonto emnandi nisale kahle.